Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubo nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyana Msavukazi Mvuleni intokazi ezala bamkhize. Namhlanje ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani kuhlelo lwethu esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Sawubona. Kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Cela khaba nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Igama lami Vusimuzi Sibongo kwakamthuli, qhamuka eMgababa. Mthoyi. Mthuli. Oh, Mthuli. Yebo. Kunjoba nomthuli? Omadlandona. Oh, okay. Yes. So, ukhulela kuphi? Ngikhulele eMgababa, eMkhomazi. Oh, okay. Benjani impilo sakhula? Bekukhona okugrafu kodwa sometimes kube lula yabo, kube mnandi. Belikhona uzona ekhaya? Yebo. Yini pho le biraf? Into zakamakhelwane yabo. Oh, okay. Yes. Bengenakho ukuzona kahle hle. Yebo. Oh. So ke bakugila ngani? Izanazo. Kwenzakalani? Ya, Wagwinya amanzi. Hayi shithi bagwilo. Shithi bagilo ka. Uthi usuqala ukugima. Bethi Izanazo. Kwenzakalani? yabo ingane sakhula nayo yabo, ngale ntombazane esikhula ndawonye yabo elokishini. So masikhula nayo sifunda iclass eli-1 saze safika ka grade 8. So masifika grade 8 yabo umuntu ingane zabafana maseze ka grade 8 la siqala khona ukubona ukuthi no. Yes. Sengibona intombi yabo. Ya kwaqala nje sashelana yabo saqhubeka. So ubaba lo ezwa ngabantu ayisebenza nabo emsebenzini wakhe ukuthi ugelo wakuphi? Wakamshengo. Oh, Eceleni kwasekhaya. Ula nje duze. Eduze next door nje kuhlonisa uThango. How? Okay. Kuhlonisa uThango. Okay. Hi. Yes. So lo sithandana naye ka grade kubo grade 9 grade 10 bese babakhathola mayithola afike lapha ekhaya eyobuza akufice ngingeke ekhaya umuntu odlala ibhola yabo afice ngegama afike ekhaya ngibuza afike athola ukuthi ekhaya ngikho bese angabasabatshela ukuthi ube ngifunelani athi hayi befuna ungithuma esitolo. Hawu. Bese uma ezela ukuthi ufuna ukukuthuma esitolo. Yebo. Hawu. Okay. Bese uma yambuza ukuthi hawu uphi sinothando phumi ukuthi ufuna umuvuze esitolo akayingane nesitolo. Bese ethi hayi bafuna umuvuze ngoba uzoshesha abuye. Hawu. Okay. Uzoshesha abuye yabo. Hayi bandla. Koma manje asobala. Yes. Manje asobala. Hayi bandla. So mangibuye egroundini later ngimbone. Kanti vele bese ngizwile nami ukuthi useyitholile ukuthi mina ngithandana ingane yakhe. Bese ngiyamcrossa le ndlela enjolo ngihamba ngayo ungahambi ngayo. Hambe wejikeleza ngomgwaqo bese ngena ngalendlela engena ngemuva ekhaya. Ekhaya bazi yabo mina sengiyazi yabo sengibalekela. Ngiyabalekela. So ekseni angivimbe esikoleni afike ungilento egithi afike. Ngizwa implazwane engiyabuka ukuthi sukule exam. Sukule exam manje ngiyobhala. Avele ngene ngithi angiyangenzela ukuthi uvele ngisawubhala. Ngithi mangena. Aveleze kumina. Athi ya sefika nje mfula ugcwele ngiyabona ukuthi mfula ugcwele. Afike kumina angisekazi ngempama engigoqongane nami njengeshongololo. Goqongane. Angiphinde ngivule ngithi mina hayi ngiyangishaya phambi kwengane. Angibizela icela esingene emotweni. Bese angibuza ukuthi Ebindodakazi lapho. ayisengidakazi ngaphathi esikoleni. Okay. Angibuza athi manje ngibuza ukuthi ngifunani enganeni yakhe ngoba phela fana ukuthi usisi wami ayingithule ngimbonga. Athi ngikhuluma nawe avela anyusa ivoice ngibona ukuthi hayi udinwe ngempela. Hayi ngithule. Abese ngiyamoyizela. Athi sekomva kwalokho athi ngifunani enganeni yakhe. Abese ngiyambuza ukuthi timer manje ukuthi ungibuza ukuthi ngifunani enganeni yakho mase ngikutshenile kuzokwenzakalani. Yo. Abese siyena 16 salokho. Angibambe ngamashi ngangibona ukuthi hayi Phakathi ngiyanyuke emotweni. emotweni yakhe. Manje abantu ababona emaceleni. No imoto idimile amawindi ngibona nje la ngaphambili. Oh, okay. Yes. Ngibona ukuthi hayi kuyonakala ke la. Sure. Bese ngiyaxolisa. Bese kuyadlula futhi kwalelo suku ngena phakathi esikole sengena nyapha esikole bese ngine stress yabo usuku lami selimoshekile yabo ngene ngibhala iphepha mase kuphunya futhi hayi ngihambe naye. Ngihambe nawe sisi lo sihambe naye esikoleni. Uyamtshela ukuthi ubaba wakho kade la? Ngiyamchazela ukuthi baba wakhe atela esikoleni. Uthini? Uyangibuza ukuthi ubezofuna sengiyamtshela ukuthi ha baba wakho ufika ngibamba amashini lapha. Ngibuza ukuthi ngifunani kona ngitshela ngihlukane nawe.
Ngabe sangibuza ukuthi wena uthini ngalesimo ngoba phela umzali wakho lo uthini ngalesimo lesi. Mina uthi angeke ngikwazi ukuhlukana nawe. Athi naye hayi asingahlukani. Bese ngiya-relaxa nami. Lidlula iy'nsuku, lidlula isonto. Angiphinde ngimbone futhi ngithi ngesitolo ekhaya. Ubaba-ke manje? Ubaba ngiphinde ngimbone futhi. Ngifica nje ngisa-relaxile esitolo namajita sibholele. Ngiyabhenywa la sihlile. Ethi ngihuqana insango. Bafuna bahlale ey'tolo. Yena uzothenga la noma uzochukuluza wena nje? Wayedlula, edlula ngemoto. Uyadlula. Yes. Okay. Abesamisa imoto, amemeze sihlale ey'tolo sihuqa insango. Ebese siyathola simbuka, adlula ahambe aye egaraji ya-Trucity. Athi mayebuya egaraji sheli. Adlula sengingasekho sengisekhaya. Abesafona-ke umngane wami lo asho ukuthi hayi bo hey, kade kufuna le ndoda ifike la iphethe imvubu. Ithi mina iphethe mina imvubu athi it's been okay. It's been okay. Shuthi ubuya Trucity, ubuya nemvubu. Ephethele mina bayicathi ayithenga lapha emakethe ngoba kugesi into sesizulu lapha emakethe yabo. Yes. Athi wena mvubu sengisekhaya. Hey, Nkosi yami. Nge-relax. Lethi mina usazodlala mina lo baba lo ngirelax. Asuke emva kwalokho afike lapha ekhaya afika nemvubu ifika sediniwe donsa ingane yakhe uza nayo. Mafika lapha ekhaya athi asihlukane manje bese ngiyayibuka ngiyicife elisha. Engithi wena abese etshela ukuthi pheze ngisakufuni yabo. Athi pho wahleka ke simina. Ukhona yini umuntu owafuna with a smile? Athi isibila pheze ngisakufuni. Hayibo. Yabo wahleka ke isibila ngiserious. Ngisibila angikwazi ukuhlela ngiserious kumuntu serious. Isibila ngiserious. Yaba bese tsari ngisinima nini ngathi mangikwenzi isinima bese ngizama ukungena kwi-Carex ngithi ukuzama ukungena kwi-Carex msinatha ngiserious angisamthandi mntanami athi ngike ngizwe kuthiwa nibonakele inamba nobabili futhi awu kanti bazolahla bebizwe izihlobo zabo emshadweni ingane le binikwe i-punishment kwathiwa i-ground yethu ayingayindawo ngikiziye emshadweni nami ngathola opportunity ke phela njengo-art yabo ngeze ithi iseliyodwa ufike ngayivakashela soshaya ukudla efrijini sadla onidlala hayibo angisazi manje nasingani uthi ama-parents azobuya nini? Wayathi ukuthi azobuya nge-weekend ama-parents because ayihambe kulesini ezobuya ngesonto. Okay, so manje nihleli la kamnandi-ke niyathosa nje ekhishini niyashaqa yonke into. Yonke into siyadla kubekiwe la. Maqanda ubhekeni konke into kubekiwe la. Ziyakhala. Uyathanda nje ukudla? Angizwa? Ngathi uyathanda ukudla? Hawu ngiyafela ukudla. Ukudla ngiyafela ukudla. Ngiyafela ukudla. Isanazo. Siyadla la kumnandi yabo. Angitshela nje uGelatha feel at home hayi nami ngijabule. Hamba nge-truck la sekumuzi wami. Abayisumuzi wami hamba nge-truck. Ngiyahlwahlwazisa. Hey badani. Ngithi mangingena ekamereni labazali bakhe ngithi ngiyabheka khona indawo engenza sikombhede inengisho ngathi itafula iyitriangle. Khona iy'nhlobo zonke zotshwala lapha amabhodlela. Oh, okay. Boha. Ngithi mina lethi hamba leli yadlala le namhlanje opportunity yami le. Opportunity yami. Ngilidonse lo. Manje ukhela kakhuza ukuthi hayiba amabhodlela baba phela lawa. Usasekishini yena. Oh, akaboni ukuthi wena usekamereni labazali. Akaboni usekamereni labazali usasekishini. Shwa, tsamplazana ngizokuze bangayibabona. Ngishona ebathroom, fika ngifaka amanzi eklasini nje ngikale kahle lento engiyithelele ngikale kahle. 4 finger ukale kahle ngabeke la amanzi. Shwa phakathi ebhodleleni. Kodwa ngikubona isikade ngithe. Ngirese ngiyayibuka ngathi ithanda ukuba wekhanyana. Khona Hennis le kuyabona ngathi ithanda ukuba weak. Shona ekitchen. Sibina becozela itiye. Angenzele itiye. Athi uphuza itiye ngamtshela ukuthi hayi uthi ngiyolifaka lapha. Khona kuzosuka. Yabo, khona ukhala lo uzosikuba strong kancane yabo. Yeah, and then thatha itiye kahle ngilipholisi nje kahle ngirest liphole bese ngiyaphungula ngifaka. Kuthi kushuba kancane ukukhala uthi kuqina kancane kube ngathi kuthi kuba mnyama. Bese ngiyarelax. Relax. Ayibese ziyakhala. Shaya romance isikhali. khona la ekhaya La kubo. hawe ma Khale. Kanti kubo bazojika endleleni bebengafika emshadweni. Besuka lapha eMgababa beya eSharpstein. Kanti bazojika endleleni. Bafona
bambuza ukuthi usa-right, athi usa-right. Bajika endleleni kanti bajika endleleni nje sebezwile ngo-anti omunye umakhelwane futhi ukuthi hayi bona ziyakhala lapha kunomsindo ngathi kunephathi yabo. Bathi babefika endlini yabo bafika endlini nje bafika sesiqedile vele inkonzo yasekamereni yabo amavesi selivaliwe ibhayibheli inkonzo sevaliwe bafika nje sengithi kuyaphuma nami wavela afike nje wavula isicabha wamakanya phambi komnyango thiyo akukho ukuphuma futhi kwenye indawo cabanga umnyango wasekitchen manje ukhiwe inkinga ngiyacabanga ukhiwe Asi mina athi ngihlale phansi ngireste vele sifunda naye lo muntu. Ka relax athi yakwenziwani la? Simnathi udlala music yabo besifunda la. Athi athi nifunda kanjani kunengoma? Simnayo ingoma yona ngikwazi ukufunda ngakho the time ngilalela ingoma into ngiyakwazi ukuyihlaziya ngicabanga iqungule. Athi athi nifundani? Ay vele sikhuluma lapho sikhona incwadi phakathi phambi kwenu makho lutho. Akho ncwadi daningi akho lutho. Akho lutho. Manje le flop esabheda ngayo sosuke sakhuluma mnganye mayibuza ukuthi sifundani. Intombi yami le ithi geography mina ngithi life science semthana yabo. Sithi geography life science semthana yabo yakithi we. Hey yakithi we Nkosi yami. Ayebo. Utho nginslim. Udonse imvubu ahlaye la phansi abiza uma afika uma hlaye la phansi. Umama wakho kuzala la kamakhelwane? Yeah, uma ungizala wasekhaya uma. Oh okay. Yes, afike la. Umbiza nje la eduze. Ukhona maye khona igcini. Lapho ekhaya uthe uyapi? Ekhaya mina lapho ngumuntu oyodlala ibhola. Oh, udlala ibhola futhi? Yes, ngidlala ibhola. Kukaphuma ekhaya. Ibhola udlala la kamakhelwane. Hayibo, ayilungile. So yabo nje ngathatha wonke into yami ekhaya kahle kumuntu nje egroundini. Ngathatha nentography ijeli blue ngaphuma. Kade hayi mina ngiyala. Yohlahlazisa yabo. Khish laphendukelana. Izanazo kwenzakalani? So kuthi masekuhlalike la phansi bese kuyabuzwa kuthiwa benenzana endlini. Yabo. Thama lakhe ke ugeli bese lidini kakhulu kanti baba wakhe kuyamsaba kakhulu futhi yabo. Gcine sehlengisela inyembezi likhiphe lonke iqiniso ukuthi hawe ma ukhiphe iqiniso lonke and wena ula ngila noma ula ubiziwe shu ade kudliwa noma vela avukula ke ngiboze yabona manje ngathi ngizolala ehlathini ke namhla ijumping angirelax athi maqede ukukhuluma iqiniso ugela asho angalisho lonke iqiniso ukuthi asikisalala bo asho lokuthi ade sidla kuphela dlela music sabuka ama movie yabo kanti uma wakhe usekamerweni mayifica ekamerweni athi yafica umpeda sakhohlwe ukundlula awi yabo umpeda sakhohlwe ukundlula khona amakhondom asevuliwe ipheke so athi mayibuya nako avela athi hiqi ovala shu ngathula phapha ngathi mina kubonakala wathi lo baba kumina athi uyifunani ngane yami ngamtshela athi angiyithandi ngane yami wasuma ngishaya ngempama engathula mbola ngasuma ngamaphambi kwakhe athi mfana amasenda sekuhlaza mfana ukhula laphambi kwami akathula mbola wathi bani ufunani ngale yami ngathi hayi thama ngiyithandi ngane yakho and futhi ngeke uzukushintshe lokho yes wathini mina wathi lo thando lona ivela aqala sidididi kisimina uthando liqala ngasidididi sami i-relationship iqala ekubeni abangani i-relationship yeni mana abangani iyazwana obvious nothando kuzozwana hayi bese kuhlala phansi ke masikuhlele phansi ke ngihlale phansi nami ngithi sengihlengezile inyembezi engiyazi ukuthi le impama ngishaye ngazo zizwelile ziyashisa ziyashisa manje sihlathi manje sithitha ngiyeza ukuthi kuneminwe la yazi ukuthi ziyashisa ziyashisa athini umama lona athi yona yenza ucathi edlile yabe engithule asukume lo baba lo adonsa imvubu amina esicabheni athi namhlanje ziyakhana abese ngiyasukuma ke nami kukhulu kuyithemba ngisukuma manje baba nje ufuna ngishaya ingane yakho uzayibhebha yena ekwabe mama utshela yena ubuza yena ngavela ngisuma nje ayi manje phela utshwala ipercent lisegazini ayi manje ipercent lisegazini utshwala bakhe akazi ukuthi ngiphuza utshwala bakhe mama ithemba uzayibhebha ngane yakho nje ubuyigade kanje avela thina athi uthini angibulala ngemvubu umngakhe bese angilamulela
bese siwona uyibuza kanjani into nje bese ngithi mina ngikhuluma iqiniso into ebefana yenze ukuthi nina nikhulume nenganeni hayi nami nina befana ukukhulume nengane yenu niyibonise ukuthi abafana abakanje kanje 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 u1 no2 kwenza u3 mase ku3 shuthi lapho mfana intombazana ingane lapho Shu. ayi lo baba ngibulale ngemvubu ayingibothi hayi ngiyafaka la imvubu manje Zamplazwana avele ngibamba iTV yakhe ngithi mina mengasondele ngishapha le TV ngishapha Usombopha ke TV manje. yazi ngibopha iTV yawathi hayi ngiyaphela idoko ngasondele iTV ngishapha Hawe ma. athi hayi shaya mfana mkhululeke usebenza amasipala athi shaya mfana mkhululeke ngisimletha ngathi ngiyadlala ngishapha ngephe TV athi manje one step angivele ngibeke la ku coffee table ube kanje ngomnyaka ube nje ngomnyaka ayikubaleke ngibaleke so bangijaha imoto qhamuka amaphoyisa maqhamuka amaphoyisa mfana kwenze njani utshontshile no nje ke simnanga ntshontshile soshayelani bonke isimnanga ngishawela intombi sengishokane nayo abazali bakhe betshesa bakhulume naye Njengoba usuphuma kanje uma umshiya la. ngimshiya endlini Yo. ngimshiya endlini Ngicabanga ukuthi usaya ekhaya. And nayo usezofika ekhaya nayo usazokubuza nje imibuzo. usazo-eda la imibuzo enzima imibuzo so imashana namaphoyisa angibuze bese ngiyatshela ukuthi kwenzakaleni ngiwatshela istory ukuthi habe nithindana ingane kanje kanje abazali bayo Usuhlangana kuphi namaphoyisa manje aroundini? la estobhini Oh okay. yes estobhini hlangana namaphoyisa ngiwatshela istory abesathi hawu namanga mfana uzala ngisho ukuthi angazi ngane party yena mhlawumbe Ma. ngazane party la mhlawumbe angifake evenini hayi siphinde ngwafika lapha eNqonqoza angithulule Bakubuyisela khona la ubaleke khona. bangibuyisela khona Ish. amasifika lapha asho laba bathi kantshontshanga uyeyisa lo mase ngimtshela umbuzo angibuze wona ukuthi unyanyisa kanjani alamaphoyisa utheni mfana shamhleke lo baba lo samaphoyisa mfana ungibuzile ukuthi ingane yami ngizoyibhebha yena ekwabe ngithelile bafaka icala ke la mama aqamba amanga wathi ngirephe ingane yakhe ngaba kayistokisini fika estokisini ngafica ekhala lapha buhlungu lihambile Nakhona kwakunzima. Kwenzakalani ke khona? kunzima estokisini yabo ngiyabonga kodwa ngoba angiyangitshela cause intombi yami le yahamba yosula icala ukuthi no angirepanga sivumeleke ngokuphumula kwami estokisini ke ziyakhala lapha ngafica amagenge engawazi odwa Kwenzakalani stokisini? ngafica nje besashova lapha beshova inombolo lapha ngiyafika ngiyayibhayizela fika ngarelaxa ngababuka Uneminyaka emingaki ngaleso sikhathi leso? aneminyaka u18 Yo. arelaxa ngababuka angibabuka kusuka umoyedwa eze kumina athi mshanami ngqoka not face engithole ngimbuka ngisho ukuthi hayi party le namhlanje ngiyazi party le namhlanje ngqoka face mshanami ayibongeke lethalana angithule mbuka yathi Yini kwakuskipha lana umjacket? ijacket Oh okay. yabuthi emangigoloza la phelile nje kuya ngaphakathi angibadedelele banika ophaqa sengihlelike la ngaphakathi hlale Kwahlala ekhaya isikhathi singanani stokisini? kwaba yisonto Kodwa kulelo sonto lelo wawusuza ukuthi no. akulelo sonto Yonke ukuhlala le. kwakunzima ukudla kuphekwa lapha nakukho mnandi ngase ngikhumbula lawa amaqanda lobhekene ngangwadla yabo nje ase ngikhumbula amaqanda lobhekene ngangwadla yasho ukuthi yabona kube ngadlela amaqanda ngagoduka ngabe right Nawo ngelinye ilanga usazozala usezoba nabantwana. So ufundeni wena ekukhuleni kwakho uzobafundisa nabantwana bakho ukuthi abangagcini benze lento oyenzile wena nawukhula. Mekuthi umuntu engoba nengane naye kuzoba ingane entombazana. Ingane entombazana mina ngoyitshela ukuthi ayincike kakhulu kumawayo. Esadini lamawayo cause umawayo uyena umuntu osifazane yena owaziyo ukuthi intombazane ikhuliswa kanjani yiphi imiyalelo efa ihambe kuyona. Makuyingane yomfana ngiyitshela ukuthi ayincenga kumina. Ngitshela ukuthi ku1 no2 no3 akwenziwe uma umuntu uyahlonishwa. Yabo. So ungathini kubaba manje? Kwafika ukuthi uhambe exolisa? After ingane yakhe ingiphiphile lapha. Ngabona noma nomkakhe ngaxolisa kuyena. Wathi ngifike endlini ngoxolisa nako umyeni wakhe. Engamtshela ukuthi ingeke. Awungekwazi. Mhlawumbe kuzokwenzeka mhlawumbe sekuphele mhlawumbe iminyaka eminingi ezibhodle kahle yabo. Yes. Kona relationship yakho nondodakazi wabo yaphelela kuphi? Nisandawonye namanje? Sasanda kuhlukana. Sanda kuhlukana? Yebo. Yo.
sesino 2 days nje sihlukene sesento kuhlukana. Njengoba kumsombuluko namhlanje sihlukane bekumgqibela. Ikhona indlela ukuthi mhlambe yini nijwayele ukuhlukana njalo mhlambe usakwatile noma yena usakwatile mhlambe nisazobuye nibe right noma sithini story nisazobuyelana Ya ngathini lisakhona ithemba kumina. oh Ukuthi inkinga sobuyelana. ingakuyena wena ekwatile kazwenzeni Cha phela samajida yabo. Hey, yabo mawahamba la eThekwini yabo nje mawahamba. kuningi Mawahamba eThekwini uyabona yabo. Ya mawuthi Jeff yabona abantu yabo. usukudlala ingane yabantu Yabona. so nje solokho ke kwaba ilesi sigemegeme kuze kube manje ninenkinga umakhelwane nekhaya laka ndodakazi wabo Hayi cha kwaba nje into noma sekwaxoxiswana izinto nje za right kwaba into ngathini into eyinyanga kodwa nje kwaba nje into edlulayo. Kwakuyisiphepho nje esidlulayo. Baxoxa abazali bazwana basho ukuthi bangacatshaniswa izingane yabo. Ingane isangena estage yonke lonto leyo. Yes. so kwagcina sekudambile ukuthi niyathandana kubaba wakhe Phela siqhubeka nje thina sithandana kuyali ubaba ubese right babazibona ukuthi nje into yethu into engasekho. oh bazi ukuthi nina nahlangana kudala Yebo. kanti nina niyaqhubeka Into yethu nje sihamba ngolayini. Yabo. Sasenta kuhlukana nje manje ke. so wena kahle kahle bowenzimisela ngomshado Ya umshado bengizimisele ngawo kodwa manje sangibona indlela. usushintsha umqondo Yes. yini Hleze umuntu esifazane likhuni. Likhuni. Umuntu esifazane akavele emqondo yabo. Awujike nje isikhaleni yabo axole yabo. beningakabi namntwana but ama plans abecishele ngalapho noma anikazi nje nize nifike ekutheni nicabange ngabantwana Yena useke wacabanga ngumntwana yabo because kuba vele ba right and yabo. wena Mina side lami bengifuna ukuba nje nento zami ezithi mina kuqala yabo njengomuzi wami imoto zami ithi mina business lami kuyima cabanga komntwana. ngicela ngazonga noma wagcina uyile yini kwaxolisa kubaba noma awuzange Njengoba ngishilo angizange kuze kube today kuze kube namhlanje ngagcina ngithe kumama ngizoya mase ebhodle kahle because yabo nje mangihlangana nendlela engithi mangimbuka ngibona ukuthi hayi kusakhona lokho kuyela ukuthi lo mfana yabo. Yes. so mekwenzeka abone le video ungafisa ukuthini kuyena Makwenzeka ngoba phela awusayanga ukuyozixolisela if ke kuyenzeka inhlanhla uyayibona ivideo ungafisa ukudlulisa mapha amazwi kuyena mayibona le video ekhona ngithi dudu baba ngokwenzeka eminyakeni edlule ngiyayithoba njengoba sengiphendukile nje ngana ngasesontweni futhi ngafike ngayaleka so lento bibhizi ngidla ngaphakathi and ngisho ukuthi nje ngiyaxolisa into engekuphinde futhi yenzeke into engeke iziphinde yenzeke nalombuzo engawubuza ngangubuziswa ipercent nesho ukuthi awubonanga ukuthi ipercent la ngalishaya cause phela ngamikisa neti yeah so wadlula ke kuyona yonke lento le yebo ngifisa inhlanhla ke kukona konke mekwenzeke kuthi uyayibona le video phinde abuyele kuwena ungabe ukuthi manje usekufica une-person kube ukuthi ususopha khona mhlambe at least ke angaboni sihlawo womdelela yebo ngiyabonga kakhulu usivashela kuhlelo lethu ngiyabonga namsisi mbukela lapha ekhaya siyaxolisa kakhulu ngamagama amakhulu athanda ukuqina siyaxolisa nesixolele cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyanthanda kakhulu bye It's the Black Life TV.